Sing the soul corner, home sing the sing, home sing this corner, home sing the soul corner, home sing this, home this corner, home here the Manelwa, home here, so this is Oh,
Amen. Ingani bashayela izandla abashabeli. Hayi abasini kahle kanje. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Amen. Asibonge kubazali. Siyabonga abazali ngokuletha abantwana bethu kule nkonzo. Amen. Amen. Ngiyathokoza sekhona nabazukulu bethu nabo makhanya. Hayi. Aphinde bashayela izandla abazali. Abazali kuyenzeka nje naku bakhona. Amen. Bazali ngiyabacelela naku nibalethile kuyenzeka. Ngiyacela ukuthi enkonzweni yasentabeni bonke laba bakhona bakhoxalani manje nilungiselele bazali wami ngoba imali yaphela ngoDisemba kanti ngoJanuary siyabadinga kuleya nkonzo kamkhulu. Amen. Amen. Siyabonga uNkulunkulu akasikhulisele bona abagcinele bona. Sicela umama uSikhosana ababeke kuNkulunkulu. Abati ibongeni
Nkosi yethu nguJesu. uNkulunkulu wethu ongcwele siphakamisa amehlo ethu siwabhekisa kuwe. Siyabonga Nkosi yami umusa wakho ngakha. Siyalibonga uthando lakho uNkulunkulu wethu ongcwele ngalabantwana Nkosi yami osiphe bona. uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu ngale ntsha Nkosi yaphakade kulesi sikhathi esiphila kuso. Kodwa wena Nkosi yami usoloko kunalabantwana Nkosi yami usinike bona. uNkulunkulu wethu onamandla onke babusiseke Nkosi yaphakade. Ubabiyele Nkosi yami ubagcine ezintweni Nkosi yaphakade esikhona Nkosi yami emhlabathini. Nkosi yaphakade bagcine Nkosi yami balondoloze. Bagcine uNkulunkulu wethu ongcwele bafihle. Nkosi yaphakade bahlale Nkosi yami bebheke wena njengenkosi nomsindisi uNkulunkulu wethu ongcwele. Hlala Nkosi yami nabo kumakhaya abasuka kuona nakwizindawo Nkosi yami abasuka kuzo. Ubagcine Nkosi yami bavikele egameni lika Jesu Kristu manje kuze bephakade. Amen. Siyabonga. Sisikhoris. Ngikupha nansi indodana uGumede. Amen. Ukuthi akatrain abafana. Ngithanda ubhizi namantombazane uGumede akabhizi nabafana. Amen. Abaqoqe. Amen. Phela sesinaye bazalwana simsebenzise ngoba uyayithanda lento futhi uyamthanda uNkulunkulu. Amen. Phakathwayo enkonzweni yasentabeni qoqa abafana. Amen. Kungabe amadoda kuphela. Sifuna amadoda kanye namansizwa abesifazane namadodana ethu. Amen. Aseyithira simshazando phakathwa. Amen. Ngimbonile enkonzweni yabasha ongekho isikhoris. Wayibamba enkonzweni yabasha besifundeni ngabona hayi ingenzeka lento. Amen. Amen. Hayi ngabusayekana leyo mpembe. Amen. Siyabonga bazalwane. Amen. Siyabonga phansi kubantwana bami. Siyabonga. Kumpela ngibusise. Amen. Angixolise umshaba. Bengicela ukuthi senzeni inkonzo emfushane yokwamukela umhlangano base siqhubeka ke manje. Bazalwane akuthula ngazalwane ngisizana sesenkonzweni bazalwane. Nesiphuma. Abazoyibamba. Ebambeni bafana ba. Bazoyibamba. Bayithethele kanjani? Ngicela siphakameni bazalwane. Singena enkonzweni bazalwane ngicela sithobe. Asiphakameni bazalwane sizothe singena enkonzweni. Socula u248 isiXhosa kukho ekathixo incwadi la siqeda khona uyosikhulelela ubaba umkhithi egameni lenkosi. Kukho ekathixo incwadi
siyabonga somandla dumo lonke usamlungu lwakho baba wethu ngcwele kona konke Nkosi yami esikwenzayo wena baba uNkulunkulu wabanathi lo uNkulunkulu wahamba phambi kwethu baba wethu ngcwele siyabonga uNkulunkulu wethu okumhleli Nkosi yami konke silapha nje Nkosi sihlelwe kuwe baba wethu ngcwele siyabonga abantu bakho Nkosi yami baba wethu omhle uyawabagcina izindeleni zonke sikule nkonzo Nkosi yami asifisi baba ungena sodwa asifisi Nkosi ungena nezigubhu zodwa kodwa Nkosi sifisa ungena nawe baba wethu ongcwele silungisise Nkosi yami silungisise mdala wezinsuku uma Nkosi yami sesiphambi kobuso bakho sifanele uNkulunkulu wethu ongcwele kuze wothi Nkosi yami umsa wakho usithinde sonke ngabanye egameni lika Jesu waseNazaretha amen. Bongameli baholi bonke nabazalwane bonke ngiyabonga mphathi wohlelo uthumpe lesikhashana esincane esokuza kuNkulunkulu bazalwane kade sikhulekela lolu suku lingakafiki singazi noma lizoba impumelelo yini sesingenile kulona uNkulunkulu usenzele umusa lenkonzo ngivamisa ukuyenza sivamisa ukuyenza ebusuku enkonzweni yamadokodo kodwa abazalwane ngicelile esikumbini nakubaholi ukuthi siyenze manje sibonge uNkulunkulu ukuthi unathi naso isilwane bazalwane ngiza naso uNkulunkulu kanye nemphefumulo yenu unani benikhuleka uNkulunkulu wanenzela umusa khona basuka kude bazalwane ukufika la oxholobeni phansi konquthu bala bazalwane uNkulunkulu usenzele umusa sawubonga lo musa kaNkulunkulu saqhubeka nenkonzo yethu ucela behle omongameli sibusise amen. Osenzela izinto ezinhle usuphinde wasenzela mnini mandla onke usuku lanamuhla siyabonga lolu suku lukhulu ezimpilweni zethu nasezinhlizweni zethu siphakamisa Nkosi udumo siza kuwe Nkosi nomongameli siza kuwe nabaholi siza kuwe namakhosikazi athanda uNkulunkulu amen siza kuwe namadoda kaNkulunkulu athanda uNkulunkulu siza kuwe nabasha bethu siza kuwe nabancane bethu uNkulunkulu wethu siza ngenhliziyo yethu zothi siyabonga kekho ofana nawe usenzela Nkosi ngaphezulu kokucela kwethu besikhuleka mnini mandla onke kodwa besingazi ukuthi uzosipha kangaka zivakashele Nkosi isikhulu zethu ingakho Nkosi kanti umphefumulo sithi awube uyiphungela imnandi unyukele ekhaya ezulwini ukuthokoza kwethu akufinyelela Nkosi kuwe ungabheki uwahluleka kwethu ungabheki Nkosi nobuze bethu base Nkosi ubheka ukuhlaba kwezinhliziyo zethu na Nkosi umnikelo
esiletha kuwe umele Nkosi ibandla lonke omongameli bezifunda zonke nongekho Nkosi kule ndawo siyambala kulomkhuleko kumandla onke ubambekile ubethanda ngenxa Nkosi ezimo zesiphile nakekho siyamkhulekela Nkosi nabo bonke abangekho nezifo zixakile mnini mandla onke sizwele kahlatshwayo ukuthi nakhona uhanjelwe njengoba engekho la ingawukhona umuntu kaNkulunkulu kusaka Nkosi lo mnikelo awube iphunga elimnandi Nkosi ngoba uqondene nokubonga kuwe uNkulunkulu osenzela izinto ezinhle busa Nkosi busa bonke abaholi busa Nkosi lonke ibandla elileke isikhathi beza kulomkhuleko ngoJesu Kristu inkosi yethu manje nje phakade amen